But now cameraman. Now imoto yakho uthi ngibone. Bafowethu siyaphila. Siyaphila Ayinelakho manje ucanga nithola kahle inkosi ibuye ebhalite uma ubuka lapha emotweni. Yabo emotweni. Ukhuluma ngakithi. Ngiyacabula maphakathi emotweni. Ngiyasebenza. Dr. Mfowethu Usibone esibhalitha. ngiyabhalisa. Nokuthi ngiyajabula usibone isisebenzi. Mfowethu. And ibhodi mhlawumbe kufanele siyidlulise lento. Yes, mfowethu. Sabantu abasebenza emphakathini is very important sifundisa abantwana. Yes. Mhlambe kwesinye isikhathi ngisonqanana kufanele ubhuti sikhulume naye beze esikoleni and mhlawumbe bazame ukufundisa abantwana because nabantu abathola ukuthi abashana Yes. banalento yokufuna ukuphakamisa inombolo abayazi abawazi umthelela wayo abazi uhamba ibanga elingakanani yabona and yes affecta lento and it's very good because mina ngu-deputy chairperson we-discipline committee esikoleni sibhekana nalezo zimo every day sinomzencane sikwi-discipline committee we are working very hard to ensure ukuthi abantwana bayaphuma kule zinto and uthola ukuthi siba nezimo bathola abanama-drugs bethu sithola umntwana uthi uphethe isaka elingakalensango akulona elakhe elikamalume waserawundini obona and umntwana ugcine ephuma esikoleni and so I think it's very important ukuthi sithole sibali ufike esibali Umbiza kahle. Ukwazi ukubayala sibala abantwana ukuthi ababa abantwana bakwazi ukuthatha indlela efanele ngoba if behluleka mhlawumbe ikuphi ongabayela ngako ukuze bangagcini ngelinye ilanga beba nokuyisona yabona ngiyacela bhuti wami bafethu ngiyathoba kakhulu ngicela nje ukuyibriefa le bafo umkhaya ngiyacela inotlevu secondary school sizoyenza iplan yes ubhuti wami mfethu ucingo likhona anytime nisidinga mfethu niyoshaja ucingo ngiyosenza isikhathi sokuthi siqhamuke naye mhlambe futhi siyoba nosohlela okungapheli kwalokho mhlambe enikubona okuthina ngoba inhloso enkulu kakhulu ileyo futhi yokuqwashisa ukuthi kukhona la okungalekeleli khona uku-involve in any criminal activity yabo especially because abantwana abasakhulu abanye banebona ufuna ukudala manje ubona it's attractive ukubona umuntu engazuthi wenza into ethile kanti futhi isikhathi awukho right so kuyasilekelela ukuthola abantu emphakathini abane experience ezothi bantwana ezinabantwana nayo kusho ukuthini lokho ukuthatha yithuba charge ngithuba kusho ukuthini so eminyango eyivalela yona futhi okwesibili nempilo ayinjengoba beyicabanga because bona banokuthi ngoba selokishini ba grade bathole iziqu bese beyathina besibhampela indabuko umline no this and this silwe siwothisha kodwa ubona ukuthi lento is like peer pressure baphushayo bafethu ngiyathoba kakhulu into enkulu nazi insizwa izoleze siyakhala sibanga ngale nombolo sibanga ukubona yesibanga ngijabule ukubona sibanga nango ufuza kanje wona mfethu usho ukuthi ngoba inamba akusayitholile mfethu akulula ukuthi sixhumane nami ngiyathanda ukuhlala mfethu siyajabula so ikhanda plan ukuthi so kanjani la ufike lapha esikhona so ikhanda plan futhi sehlangene so ngiyabonga kakhulu ngoba nathi futhi ku SGB mfethu so teacher components oba yes ngiyabonga kakhulu bafethu no sibali so ngiyabona unamafoni sibala abantwana bathandayo